Sanibonani la kuwansho phama, nibingelelwa usifundo. Sekuvele intokazi eyibiza nge-Queen NUBA. Uzokhumbula mbukeli wethu, khona uKing NUBA. Yona ngathi siyisekela, singesazi noma sekunokushada phakathi naye siyibiza ngo-Queen NUBA. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe izofike ithole lolu dumo uKing NUBA elitholile, noma kuzoba inhlanga imuka nomoya, umlilo wamaphepha? Siyacela nje ushiye umbono wakho mbukeli wethu ngaphansi kwi-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Njengoba befuna ama-autograph balandela udumo lethu yalwazi nawo. Njengoba befuna ama-autograph balandela udumo lethu yaluswa nawo. Zifuna ama-autograph zilandela udumo lethu Njengoba befuna ama-autograph balandela udumo lethu yalwazi nawo. Njengoba befuna ama-autograph